Right, grade 8. Ngifuna sibheke manje ama-whole numbers. Uma sibheka ama-whole numbers are just integers, right? Kodwa sifuna ukuwaqhathanisa to compare and to represent them. Khumbula ke vele bese ngikufundisile ukuthi si compare kanjani inamba. Ngenye indlela inamba kunezimpawu esicompare ngayo kukhona la esithi khona they are equal ngoba sicompare ukusinda nobunjalo bazo. Kodwa kuthiwa siwa compare wona asiwaqhathanise ama-whole number nani siwaqhathanisa esebhalwe in an exponential form. Khumbula lokhu ke uma sikhuluma nge-exponential form. Uma sikhuluma nge-exponential form kukhona lento esayifunda earlier ethi uma ngabe ngikunikeza inamba leyo number ine exponent yonke leyanto ibizwa ngokuthi it's a power. Bese kuthi lokho okuncane inamba encane lapha phezulu siyibize ngokuthi it's an exponent. Bese kuthi le namba enkulu lapha phansi siyibize ngokuthi yini yona i-base. So ke sifuna ukuyicompare sinolwazi. Sifuna ukuyiqhathanisa sinolwazi lokuthi uma siyiqhathanisa i-whole number siyiqhathanisa kanjani nama-exponent. Kufanele ke i-whole number esuke sizoyiqhathanisa noma abazokunikeza yona uyithole ukuthi ibhaleka kanjani ngama-prime factors. Masikhuluma ngama-prime factors of a number ile. Asithathe isibonelo sokuqala. If the number is 25, uma ngikunikeza mina u25 bese ngithi find ama-prime factors ka25, sisuke sisho ukuthi thola inamba engena ku25 encane kunazo zonke ngaphandle ka1 nayo u25 uqobo lwakhe. Leyo number u5 iya kangaki ke ku25 iya ka5. Siphinde sidivide futhi lo 5 ngoba usangenwa u5 simdivide ngomunye u5. Sithi u5 uya kangaki ku5 aye kanye. Uma sesiqedile ukwenza lokhu ke konke lokhu kwenza lento esiyibiza ngokuthi ama-prime factors of a number. Ama-prime factors ka25 la. Okusho ukuthi ngenye indlela u25 wethu siyakwazi ukubhala njengo5 times 5. 5 times 5 times 1 times 1. Lokhu bese kusitshela ukuthi uma simultiplya inamba ezifanayo sibhala kanye inamba bese sibala ukuthi zona zingaki. Ziwu2 times 1 noma yipi number osuke uyimultiplya ngo1 ayijiki leyo number kuhlale njalo kuyiyona. Ngenye indlela uma ubuka u25 uqhathanisa nalento ebhalwela kusho ukuthi u25 uyalingana naleyanto. Uzokhumbula ukuthi ngitheni kuwena ngithe olunye lophawu lokucompare masiqhathanisa ukuthi sithi sithe masiqhathanisa sathola ukuthi ziyalingana. Nakho u25 uyalingana no5 to the power of 2, right? So kodwa upower of 2 lo
is an exponential form. Kabani ka-25. I-exponential form le ka-25. Ake siphinde sithathe esinye isibonelo mhlambe kuzokwenzeka. Uma sizothatha inamba efana no 64 nayo siyifuna ngama prime factors ayo kuqala. Inamba engena ku64 u2 ungena kathathu nakabili. Siphinde nala sidivide ngo2 ngoba usangena. U2 angene kanye naka6. Siphinde nala u2 ku16 angene ka8. Siphinde nala u2 ku8 angene ka4. Nala masiphinda u2 ku4 uzongena kabili. Nalapha siphinde sifuthi sifaka u2 angene kanye ku2. Bese sithi ke u64 unama prime factors akhe. Ama prime factors ka64 ubani? O2 kodwa bangaki? 1 2 3 4 5 6. Kusho ukuthi simultiplier O2 baze babe u6. Siba multiplier ngomunye u2, ngomunye u2, ngomunye u2. Asibabaleke. 1 2 3 4 5 6. O2 esiba multiplyayo ukuze kuphume bani? U64. Bese sithi ke ngoba simultiplya inamba ezifanayo, simultiplya inamba ezifanayo, sibuyela kule yanto esayifundayo. Ithi bhala ibase, multiplication of the same base. Hlanganisa ke noma babalo 2 ukuthi bangaki? Bawu6. Okusho ukuthi u64 uyafana no2 exponent 6. U64 lo. Kusho ukuthi thina siya compare la. Right? Siqhathanisa u64. So uqhathanisa nenamba ekwi-exponential. Ngenye indlela u64 sesiyakwazi ukubhala kanje, singasawubhalanga kanje la kudingeka khona. Ngoba into esiqale sayenza siu-expandile. This lo 2 times 2 times 2 times 2 times 2. This is 64 in an expanded form. Le form le u64 kodwa in an expanded form. Expanded form. Expanded form. Okusho ukuthi siubhalile u64 kodwa siunwebile wabamkhulu. In this case mase siubhale kanje sesiudenote noma siukhombisa ngokwama exponent u64. Kodwa ukuze sithole ukuthi u64 ubhaleka kanjani ngokwama exponent, siyawudivide. Sifuna inamba nje ezongena ku64 ngaphandle ka1 kodwa leyo namba ayibe encane ingene ku64 kungasali remainder. Therefore u2 ungena ku64 ka6 ka 2 to the power o2 abasinikeza u64 bawu6. Therefore u64 siyakwazi ukubhala represent as 2 to power 6. Ake siphinde sibheke enye inamba. Uma enye inamba bekuba 81, nakhona sizofuna ama prime factors ka81. Inamba engena ku81 kungasali lutho, encane kunazo zonke. U1 uyangena ku81, u3 uyangena ku81, I believe. Right? Must divide ngo3 la, u3 ku8 ungena kabili, u3 ku8 ungena kabili, kusale u2 bese sithi 21 angene ka7. Siphinde sidivide ngo3 la, u3 ku21 angene ka7. Right? Okusho ukuthi uma sizo representa u81 si representa ngobani?
Okay, ake sibuke la. U3 ku8 uya kabili kusale u2 into 21 u3 ayeka 7. But ku21 u3 uya ka7. Anti ayibona leyo nto. Kodwa u3 la akasangeni la u3. Ngoba ma udivide ngo3 la uzoya kabili kusala iremainder u1. Ngenye indlela 3 times 3 kuzosinikeza yini? 3 times 3 is 9 times 7. Ngeke u9 times 7 asinikeze u81. U9 times 7 is a bit because u81 u9 times 9. Anti ayibona leyo nto. Ake sibuke ukuthi enye indlela yokuthola ama prime factors ka81. U81 sunikezwa u9 times 9 but u9 sunikezwa u3 times 3. Kanjalo no9 omunye sunikezwa u3 times 3. Okusho ukuthi bawu4 or 3 okufanele mabe sinikeze bani u81. Yini pho lendlela le ingasebenzi? Yini lendlela le ingasebenzi? So uyabona ukuthi sisebenzisa esikubiza ngokuthi it's a tree diagram. Uma ingangeni la ingasebenzi kahle le sebenzisa esikubiza ngokuthi it's a tree diagram ukuthola ama prime factors kabani ka81. Therefore u81 divided by 3. 81 divided by 3 is 27. Asenzeka sibone ukuthi kuzokwenzeka yini. U81 divided by 3 ungena ka 27, right? Must divide u3 ku 27 angene ka 9. Must divide u3 ku 9 angene ka 2. U3 ku 9 angene ka 3. Must divide u3 ku 3 angene ka 1. Therefore ama prime factors of 81 ayaphuma nakanjena nankaya bese sithi u81 uyafana no 3 times 3 times 3 times 3 kuze kube o3 abangaki abawu4. Bese sithi multiplier inamba ezifanayo uyibhala kanye bese uyabala lezo namba ezifanayo ukuthi zingaki zu4. Lokhu kusinikeza bani u81. Bese sibuka lento bese siyahamba siyophendula phezulu. Compare siqhathanisa u81 no 3 to power 4 ukuthi u81 uyileya number. Then represent kusho ukuthi u81 siyakwazi ukubhala njengo 3 to power 4. That is representing the whole number in an exponential form. Njengoba ngisho ke grade 8 bayokunikeza izinamba ezenzakalayo. Uyayizwa leyo nto? Inamba ezenzakalayo. Ngeke nje bekunikeze inamba engenzeki ngoba ngeke kwenzeke lokhu abakufunayo. So uma sesiwa representile ke sikomperile u25 sawuqhathanisa no5 to 2, u64 no2 to 6, u81 no3 to 4. Kusho ukuthi singakwenza okunye ukuthi thina sinikezwe inamba bese sithola ama prime factors ayo. Mase sitholile ama prime factors ayo kusitshela ukuthi ama prime factors wonke mawa multiply uthola leyo number. Sase sithi ukubhala inamba ngama prime factors kusinikeza an expanded form. Siyayinweba sibhala ibe enkulu, but lokhu is an exponential form or exponential representation form of a whole number. Ngoba kuthiwa la asiqhathanise, asicompare, siqhathanise bese siyawa representa ama whole number kwi exponential. Kusho ukuthi whole number u64 siyakwazi ukuyibhala kanje, whole number u81 siyakwazi ukuyibhala kanje, whole number u25 siyakwazi ukuyibhala kanje, namanye ama whole numbers esisazowenza.
Right, now ngifuna sithathe isibonelo. Nasi isibonelo 125. Ake sibhale u125 in an expanded form. Ngenye indlela sifuna inamba esizothi inamba eyodwa esizothi masi multiply ngayo isinikeze u125. Leyo number ubani? U5 mase multiply ngomunye u5. Siphinde multiply ngomunye u5. 5 times 5 25. 25 times 5 is 125. Ayisizwa leyo. Bese sithi la le ndlela le u25 sobhala kanje is an expanded form. Is an expanded form. Mase sifuna ukuyibhala exponentially. Sithatha u125 sithi ufana nobani? Ufana nama prime factors akhona. Ama prime factors akhona u5 kodwa u5 mngaki? Mthathu. Uma sesubhale kanje, this is a representation of a whole number in an exponential form. Sesikwazile ukubhala i-whole number kodwa sayibhala kwi-exponential form. Ngenye indlela u125 uyefana compare uyalingana no5 power 3 represent 125 in an exponential form is just that. Ayisizwa lento ngisho. So ake sithathe enye inamba sibone ukuthi izinto ziyenzeka yini. If we were to get take uba u30 ba noma asithathe ubani inamba esingayithatha asithathe u100 masithatha u100 in an expanded form uyefana no 10 times 10, right? Le expanded form ka 100 masubhala sunweba u100 unje. Kodwa lokhu kusho ukuthi u100 uyefana no 10 bangako 10 bawu2 mase subhale kanje u10 u100 usuku exponential form. Bayayizwa abantu into engisho 100 usuku exponential form. So this is an exponential form, this is an expanded. This is an exponential form, this is an expanded. Siphinde sithathe enye inamba senze ngayo isibonelo. Uma sithatha enye inamba senze ngayo isibonelo it's 1000. U1000 iziphi lezi inamba ezifanayo ezisinikeza u1000? U10 times 10 times 10. 10 times 10 is 100. 100 times 10 is 1000. So the form esibhale ngayo la is an expanded form. Right? Siyawuqhathanisa la u100 uyafana nalokhu comparing. Uyafana nalokhu. Siqhubeke siqhathanise u1000 uyafana no10 kodwa u10 bangaki bawu3. Uma usuqhathanisa kanje uthi lo 1000 uyafana naleyando kusho ukuthi ngenye indlela u1000 uyakwazi ukubhala kanje endaweni ya length uyakwazi ukubhala u1000 endaweni ka1000 uyakwazi ukubhala u10 to power 3. So this is a representation of a whole number 1000 but written in an exponential form. Bayayizwa abantu? So into engizoyenza ke njengamanje yile ngizokunikeza umsebenzi walento. Inamba engizokunikeza yona ngizofuna wena uyicompare. Uzobe uyicompare yona ne-expanded form yakhona. Mawusu uyitholile yona ne-expanded form yakhona ukuthi iyalingana, then busu uyayirepresenta leyo number
in an exponential form because leyo number isuke i-whole number kodwa mina ngifuna wena uyibhale in an exponential form like here u-1000 u-10 to power 3 that is 1000. So asambeke ngiyokuzamela umsebenzi. Right, grade 8. Emveni kokuba senginikhombisile ukuthi uyifanisa noma uyiqhathanisa kanjani bese yona uyibhala ngaluphi uhlobo i-whole number. Njengoba kuthiwa sibhala i-whole number ku-exponential form. Ama-whole numbers le, i-whole number le, i-whole number le, i-whole number le, i-whole number le. Okufanele thina sikwenze ngithe kuwena write the following in an expanded form using ama-prime factors. Kusho ukuthi wena uzothola inamba ethile engena la bese uyangitshela ukuthi ingena kangaki. Yilawo kama-prime factors akho ozobe usuthatha lawo ma-prime factors uthi ayalingana no-216 bese wona uyangitshela ukuthi kwenzeka kanjani. Mhlawumbe ngizokwenzela isibonelo. Mangizokwenzela isibonelo, this is what I will do. I will divide 216 ngo-2. U2 ayekanye, u2 ayeka 8. Ngiphinde ngidivide ngo-2. U2 ayeka 5. U2 la ayeka 4 ku-8. Ngiphinde ngidivide ngo-2. U2 ayeka 2 kusala u1 ku-14 ayeka 7. Emva kwalokho awusangena u2 la sengidivide ngo-3 ku-27 angene ka9. Ngidivide ngo-3 ku9 angene ka3. Ngidivide ngo-3 ku3 angene ka1. So ke ama-prime factors inamba engithi mangiyimultiplier zinginikeze u216 yizo zonke lezi. Yizo zonke, these are prime factors. Kodwa u216 wakhiwa o2 abathathu kusho ukuthi ngino 2 times 2 times 2 kanye no3 abathathu times 3 times 3 times 3 bese ngibhala ukuthi bangaki o2 bangaki o3. So lokhu kunginikeza u216 as a whole number kodwa sengu represente ngokwe exponential form. Manje siyayibona leyo. So kuzo zonke ke lezi ezinye inamba including this one, that is what ozokwenza wena. Uzongitholela ama prime factors la u-expand bese uyaqhathanisa njengoba ngisho ngithi u216 in an expanded form kodwa futhi u216 uyakwazi ukubhala kanje. Athi ayizwa leyo nto. Uzokubhala nge-expanded form uthola ama-prime factors bese uyabuya lapho uzongenzela ini comparison kanye uyaqhathanisa bese uyabhala ukuthi lokho kunjalo kodwa usubhala kuyiphi form wena kwi-exponential form. Uzokwenza kulesi sibalo uphinde ukwenze kulesi sibalo uphinde ukwenze kulesi sibalo uphinde uyokwenza kulesi yasibalo vele mina esengikwenzele sona okuyilesi. Nathi ayizwa leyo nto. Bengisenza kuwena ngikwenzela njenge-example kodwa wena uzosenza futhi ngoba ngifuna uyidrille uyitraine lento ukuthi yenze. So ke grade 8 9 okufanele uyiqaphele ukuthi mawucompare usukuqhathanisa mawurepresent ubhala okunye ngenye indlela kodwa la kuthiwa thina si represent ama whole number kwi-exponential. Sengikukhombisile ukuthi wenzani. Uqala ngokuthola ama prime factors busu uyangibalela ukuthi ama prime factors mawusuwatholile ama prime factors busu uthi le number ilingana nawo wonke ama prime factors bese ke uyawafinqa ama prime factors usubhale yodwa busu ungitshela ukuthi mangaki, then that will be a whole number expresswe kuphi kwi-exponential form. Wena kokwakho ukuthi uyenze le nto. Lalela into engikutshela yona uyibuke ngesikhathi ngiyenza bese uyayenza nawe. Hlala phansi ubuka ivideo nobaba nomama bakulalelisise bakuphi indlebe bese nilalelile nobabili niyasizana
Kodwa mangabe kuukuthi nobabili niyahluleka ukusizana ngendlela esiza umntwana, nizobe senithintana nathi kuzo zonke indlela zethu zokuxhumana. Lokho kuyobe sekwenza ukuthi sibuyele kini siniphendule ezinkingeni eninazo. Team 2 manje thola ama-video e-maths ne-science kwi-Info Plus. Ama-videos ethu asukela ku-grade 3 kuya ku-grade 12 atholakala kwi-USB noma i-memory card ewu-32 gig. Ungayidlala kwi-TV, laptop noma smartphone. Silandela isyllabus kahulumeni. Ya, Info Plus, cabanga.